Kumnandi phela uhlale ubuye uchecke abantu bathandayo. Oh okay kulungile ngicela uhambe nge-class. Yeah, hamba ngayo i-class no problem. Yeah, ungahambi ke udidise i-class lendleleni hamba ushila intombi la ungidakela. Ikhadi lani manje? Cha ngibheka ikhadi nono khiwe yaris. Akukho kumina futhi kungakinga ngiyakhumbula ngathi. Awusebenzise ngoba ngi-live manje baba usebenzise leyo mali leyo ne. 24 kuphela. 24 kuphela. Yeah. Uwenze kanjena ke. For lezi inkomo eziwu3 ngizocela ukuthi u transfer plus nama delivery ne. I'll transfer 50,000. Okay. Yeah. Bese ukuthi la bekade besebenza ngapha. Yeah. Ubanikeza 100,000. Yeah. Sure ngisabhizi mina. Yika mangubhaka isibongwane sami bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ngingqwele ebhuqa imisa bafokazana ngothola lotho lika mentshisi itholuza ngihambi nalo ngilifice ensimini uqama uxakile kuzoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwadobhadwa ikhulile kufuka amakhanda ngindlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana cha indlela engenithanda ngayo bafowethu ngiyakenjoya nje mawunali idatha kodwa ukuthi ungibuke nami ngikubuke la yabo ngapha la yona indlela lethu sixhumane kalula njengoba sazana nangendlela futhi siqalile saba umndeni yabo bafethu sicela umuntu bengabe ngenali idatha angabikeli thina ukuthi idatha kanalo aloke ezokhala la ongcono akocela umuntu athi uyazi idatha liyangishodela sibodle ngeke ngelinye ilanga mhlamba ababili sibe nomusa nje sibafakela idatha kodwa ukuthi umuntu aloke ezocomplain azokhala engathi manje bayahlupha abantu kodwa sothina umuntu uzele ziningi izingane ake ngiphinde futhi ngicacise ngifuna ukukhuluma kahle ngaleli cala leli lika Sonzemoyiwa ukuthi liyahluphi icala bengabe lisecourt ngoba uthi ukukhuluma kodwa futhi ubukhumbula ukuthi izinkulumo zami zingayiphazamisa icourt ekusebenzeni kwayo kodwa futhi ngeke ngize ngikwazi ukuthula yabo so ngifuna ukukhuluma ngayo leli cala ngoba phela guys asikwazi phela ukwenziwa izilimi engathi asiboni mina nje ngikhona nje ngasho ngathi ngiyokhuluma noma ingane ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana emazulwini yabo ngifuna ukulithinta kodwa before ngilithinte ngifuna ukucacisa le ndaba yangomhla ka3 in fact khona bazofika ngomhla ka2 June yabo sinabo ngobe ngikukhuluma nabo bebuza imibuzo ngiphendula ngibafundisa ngeimfundiso zasemazulwini ngibafundisa ngeimfundiso zedlozi koBrayi wakuze kuse Braya kuze kuse akushiwo ukuthi kuyahlanganiselwa nani cha ngithe mina inyama nje ngizoyithenga in fact futhi inkomo sengi odile zizokhokhela nje maduzana yabo ngoba ngifuni lezi inkomo ezizacile thenga lezi inkomo zasemaplazini ekuzofuna inqale ngiyoyidedela edamini lapha ya zidle ziphuza amanzi edamini zidle ngoba vele kubiyiwe ngake ngizizi inyoni nje zikhuluma ngedamu lami azazi ngaspenda amalini ngibiya lapha ya ngoba vele kubiyiwe zizokuyihlala nje khona kothi ke mase kusondela umcimbi mase ke siyazithatha ngoba akuzona lezi kuthiwa ishiselwa impepho akuzona lezi kuthiwa ezokunqoba ingenamba lezi nje ezokuthi sijabule all over okusho ukuthi mangabe sezibulawa ngizozithatha ngizise lapha ya emadeleni lapha ngaseStone khona amadela lapha ya bofike basibulalele zona bese besibulalelile zona bese beyaphinde futhi basisikela inyama ibisifana njengoba isuke nje iqhamuka ebusha izinga engibahlonipha ngalo abantu bamakhanda nangendlela engifuna ukubaprepare ngalo kodwa njoba nizofika nje ngomhla ka3 abanye bofika nje ngomhla
Two, ngiyaniqinisekisa lapho ukuthi akukho lokuthiwa khona nishoda ngenyama nani nani. Ngicela ke ngoba ngivulile le ngoba ngifuna abantu bakhululeke ne. Ngicela ukuthi ukhula box wakho uphathe wena uyazi ngoba kukhonani kukhula box. Futhi ngenhlanhla ke nje yonke into iyobe ihlelekile. Ngomhla ka3 kuzobe kunama artist ahlukahlukene kobe kujatshula nani nani nani. Sibabonile ke abantu bengabe kunemicimbi ngenwa ngezimali kube nje yabo. Kodwa mina ngenze njani mina ngendlela engihlele ngayo as much as ama artist engibiza imali as ridiculous angibizile kodwa ngoba ngenzela abantu engibathandayo nabantu engibahloniphayo yabo ngenzile ukuzongena lekhaya baba akukhona ehlathini la niyobona futhi bengabe nibona akukhona ehlathini akukhona kagoqa sithandaze akukhona emawini ukunyathela ngaphakathi la already uNkulunkulu onginike lamandla usuke seqalile esebenza ukuze ngingagcini kufika namaphara ngaphela ngeke sishaye ngathi amaphara wekho amaphara maningi amaphara kuze ngingagcini kufika namaphara ethi nabafuna ukulashwa kade bambe abantu inkunzi ngayizolo kufike namaphara ashaya abazali kufike namaphara aqale kuswa abazali kufike namaphara esekwa right off empilweni kufuna kube ne control ithini control ithi kunama artist azobe khona shothi nje singathi kusa festival like kuphinde futhi kuzoba nezidlo shothi nje kuumcimbi like ngenzela nina kuphinde futhi ngaphakathi khona isikhathi sizofika mina nje ukuthinta umuntu ngezandla zami bayazi abantu ukuthi mina esami isandla mangabe ngisebenza kunzima because even i-consultation yami bayazi abantu ngingezokuthinta bayazi abantu i-consultation yami ukuthi isebenza kanjani kodwa kule game ngizoze ngikubambe ngesandla ngiphinde futhi ngikulaphe ngikuphuzise imbiza yami lokhu kwembiza nalokhu kwami ngikuthinta kukodwa kuseceleni yabo ngokomthetho ngoba imbiza yami iyodwa u300 bengimele lokwembiza nokuthi ngizokulapha and stuff bengimele ngithini lapho ngithi kunemali because sekuyisession yokulapha uzokhumbula ke nawe makuthiwa uyakolashwa ukuthi ayikho into ekuthiwa nje ungavela lapha emahala futhi wonke lamaphara agcwele itheki angavele ahlabe ngonyawo azofika la niyapi kuthiwe siyolashwa ka King Bhaka mahala cha yonke into iyacontrola baba into ezokwenzeka ungena esangweni ngoba sifune emaphara azongena kuzoba u300 ungena esangweni lo 300 ukunikeza liphi ilungelo ukunikeza ukuthi ngena masungenile buka umculo uphinde futhi udle la kudliwa khona yes ngizophinda ke mina ngikulaphe mahala lapho ngiyazi bandla ukuthi amaphara aphatheka kabuhlungu ngoba wona ahlale ehoshoshoba azi ukuthi kuyashoshobwa nje amaphara ngiyazi and ngiyazi amaphara nawo amafoni amaphara phela awabamba inkunzi kubantu uyabona amaphara nawo abefuna ukuza amaphara uma ngabe ngizokwenzela amaphara ngiyowenzela emarket eThekwini yila kushoshobwa khona la khona kobe ngangenwa ngamali la khona ngobe ngenza yonke into kodwa nakhona ngisuke nakhona ngizoyehlisa imbiza ngeke nginike mahala ngisuke ngizoyibiza mhlawumbe u200 uyabona nakhona kodwa kuzoke ngizokulapha mase ngiyakudayisela imbiza selokwathi inhlonje kuba njalo uyabo so ngoba ke la kuyahlonishwa sebukhosini ngiyacela bandla bengabe ushoshoba ungezi mawuyiphara la ungezi mawukhamisa ngithele la ungezi sifuna abantu abane vision sifuna abantu abaziyo ukuthi ulula isandla ukuze bekhona ukutholayo awuvela ukhamise ngithele asiwafuni amaphara njalo because azobamba inkunzi labantu abazobefika kanti kuza abahlonishwa la bogcina begqekeza izimoto ngomuntu ukhala ngendlala too much bogcina begqekeza izimoto zabahlonishwa kanti kusuke kugadu kakhulu bayophela induku bogcina bebesikhathana nabelungu beme emasangweni sebethalaza mawuyiphara ukhamisa ngithele ngezi kodwa mangabuza ukwazi ukuba no300 lo 300 kumina akuyona imali esingathi yonke into ozoyenzeka iyona kodwa indlela okhombisa ngayo ukuthi mina ngilona iphara king mina king nginamaphupho empilweni mina king ngisafuna ukunqoba going forward usho lapho uyazibonisa kodwa la futhi uyobona obuhleli kwi-VIP yalekhaya obuhleli nani kobe kuperform abaculi uyobuza close to the stage ngiyozolapha futhi ngicabanga ukuthi kuclear lokho
Uma ngabe ungakuzwanga lokho baba cha angifuni ukuqamba amanga uma ngabe kuukuthi khona inyanga engaphansi kwentaba noguqa sithandaze ozothi mawufika kuyona ukhamisa ibisiyathela hayi shona khona baba inkinga izwe manje sekagcwala amaphara too much and isono ngamaphara khona ngisho amaphara othi mawabuka uthi akulona ulibona ngoba selidli wonga ukuthi awu kanti lona kade bungaboni ukuthi ilona. So I'm simple and straightforward la. Simple and straightforward. Abazobe beqala ukufika abanomakhandakhanda nalabo abasala ngenkathi sisenza insebenzo yasekuqaleni sizophinda ngoba bajabula kakhulu esasisebenza nabo kuyasetshenzwa ngiyanibona manje ngabe nisakhuluma understand ngima mina imini nobusuku ngisebenza ngigijima ngilwa ngiriska ngempilo yami ngoba ngingena phakathi emanzini kumnyama ngingena emanzini kuze hlasimule imizimba kulabo basuke bengimuka bethi awukodwa ikingi yethu madoda kusuke kuzokwenzeka izinto ezingajwayelekile akudlalwa ngithe nje ngicacise leyo akudlalwa futhi asidlali. Mawuza ngombono wokudlala you are at the wrong page lana sidlale la siyanqoba la ngikhuluma nabantu abamatured ngikhuluma nabantu abayibonile impilo abantu abachallengewe impilo behamba nayo abantu abakwenze konke bafunda benza yonke into bakwenza konke akuzoba lula ukuthi ngempela si-accommodate umuntu owagcina ka grade 2 bese efuna ukuba nembono yakhe kodwa eno grade 2 baba ake uqala ulungise lento yama grade because ewodwa ama grade khona into ayidlala emqondweni womuntu awubu khamisa ngithe uyayulinde up until kufika isikhathi sakho empilweni ngithi ngicacise le nto. So laba ke abasala ngezathu ezithile bagcina bengayenzanga inkonzo yokubethela. So ngithini na ngithi kule game sizoqhubeka lapho ngizophinda futhi ngike ngayicacisa le eyokuthi ngaphakathi ekhaya azivumeleki into eziyingozi. So sesikwenzile ngomakhandakhanda sabethela futhi ngaphakathi kodwa akufanele uthi usemsebenzini zithi ingane khona umuntu ezimbone elokijika esangweni nawe usemsebenzini uhambe nomakhandakhanda wakho usemsebenzini yebo uzamba kahle izinto kodwa ikhaya kunabantu abaloko bezulazula befuna ukungena kwakho. Yingakho ngithe wena ke osukwenzile khona lokubethela kwangaphandle yilokhu kwangaphandle abacecile izinyanga zikwenza ngaphakathi. Uyabona lokhu kokucupha ukubethela lokhu kokucupha ukuthi once wazodlalela la kuba nendlela yokuyenza leyo nto kodwa ngaphandle ngoba kusuke kuzofakwa nezinto eziyingozi phansi mase kugqitshwa futhi nebhodlela lamakhandakhanda ngaphandle ukuze umuntu athi bengabe ecabanga ukuze emzini wakho athi eseza ashawe uvalo agcine engasondelanga emzini wakho yenziwa ngaphandle ngoba bengabe seziwa ngena ngaphakathi umuntu usuke sengenile nje ngaphakathi yenziwa ngaphandle bese kuthi ngaphakathi emagcekeni kuba indawo yedlozi indawo engcwele indawo enendlela yakhona yokubethela futhi akufanele kubethele umuntu owumelaphi noma uyinyanga kumele kube umuntu oyinhloko lekhaya ozokwenza ukuze noma nini akwazi ukuthi uyena owenzile osho ukuthi idlozi lalekhaya linamathele kuyena uyena ozolawula. Hayi lento ukuthi uthatha umuntu wangaphandle umfake emsamo wakini bengabe sehamba lo muntu bekukhuluma yena bekwenza yena mayesehamba lo muntu sekuyaqala manje kukwenzakalana sekufanele manje kusale ubaba kade isidididi nezingane zakhe kuloku umuntu wangaphandle ukhuluma emsamo. Umsamo yigugu lomndeni igceke yigugu lomndeni igceke leli umsamo lolu yigugu lomndeni masokuthi ingaphandle kwegceke into kamasipala noma into yomphakathi kodwa lawula into ezongena kwakho ila ngena khona ke into eziyingozi la gqitshwa khona ke into eziyingozi ke ngaphandle ngoba vele izingane zakhe ayidlali ngaphandle zidlala ngaphakathi kodwa umuntu oza ngobubi uqala ngaphandle before angene ngaphakathi ekhaya. Ngicabanga ukuthi niyangizwa kangcono izohamba kanjalo insebenzo yangomhla ka3 June kodwa sizoyenza late leyo nsebenzo so yenza late ama details yenziwa kanjani
ngiyonazisa ngiyela ngalomcimbi ngoba ngilo ngitholile information emazulwini ukuthi uzohamba kanje hambe kanje uzohamba kanje hambe kanje konke ngikushoyo angikusho ngoba kusuka kumina kepha ingokomyalelo hayi ngoba kusuka kumina wena ocabanga ukuthi mhlawumbe ngenxa ka King Bhaka noma ngenxa ka Bhaka usele mfethu kodwa kancane uzogcina ungunderstand ngicela ukuyithinta le ndaba le yecala leli lika Senzo Meyiwa ngicela ukuyithinta le icala ngoba iyanginyanyisa yabo iyanginyanyisa and mina mase ngiyikhulumile into isuke izoba njengoba injalo once ngayikhuluma nje into esuke izokwenzeka and angiyikhulumi into kanti ngiyayidavuzela nasekuqaleni ngangishilo ngicela ukuyithinta le icala bafethu namanje ngisamile ngama nasekuqaleni ngithi mina alikho iphoyisa engathiwa libopha uKelly Khumalo ngoba kuthiwa udonse itrigger imistake ama-South Africans ayenzile from the start ayitshela ukuthi uKelly Khumalo obulele noma uKelly Khumalo othenge inkabi noma uKelly Khumalo owenze ini bafethu akujalo ngenkathi abantu besuspecta into engeyona then icourt ayikwazi ukuprova lento eshiwo mkambe bayibiza ngani lento bayibiza nge-court of public opinion yabo something like that nje awukwazi ukulalela i-court of public opinion yabo bese uya kuyi-applya esinqumweni esingayiphazamisa impilo yomuntu lapha ya ngiyanitshela mina azikho igebenge ezangena bafethu azikho igebenge ezangena yabo kodwa into eyenzekile lapha ya zingekho igebenge ezangena yonke into eyenzekile kuphoqeleke futhi ayikho into eyayiplaniwe azikho igebenge ezangena futhi ayikho into eyayiplaniwe uma ngabe uzoyilandela leyanto ngokuthi khonto eyaplana uKelly noma eyaplana uMandisa noma eyaplana uChico noma eyaplana obani uzoyilahla futhi ngoba ulandela ilead engekho ayikho into eyaplana bafethu into eyenzeka lapha ya ivamsile ukwenzeka nanoma ikuphi bafethu kwenzekile esizweni into eyenzeka lapha yana kodwa ngoba udaba secourt ngiyayithemba mina icourt kancane izoyiprove kodwa nasi isinqumo esizokwenzeka bonke labantu ababoshiwe kuzofika isikhathi ukuthi badedelwe kuthiwe icala abalazi yabo kuzofika isikhathi badedelwe kuthiwe icala abalazi kodwa akekho umuntu owangena uma ngabe sekumele manje kungene laba basendlini ngenxa yedokodo leli lokuqala sekumele ngene bona kuzoba nama challenges akhona kodwa lento isazothi ukudilay abafowethu ilanga kuthiwe ababesendlini sebeyagwetshwa into enzima kakhulu bafethu loyo angifuni uqamba amanga into enzima kakhulu sengiyibukile ngokwasemhlabeni ngayibuka ngokwasemazulwini yes ngiyavuma leli cala leli lizochithwa leli cala leli yabo ngiyavuma lizochithwa yebo futhi ngiyavuma bonke ofakazi bazofakaza basha bakubonayo nani kodwa leli cala lalaba abawu5 ekwathiwa ibona benza iphutha lizochithwa bafethu phela icourt akuyona insako kodwa lokho engikutshela kona ngikutshela mina from the spiritual point of view ngikhumbule phela ukuthi into once yaba kwi-public sinelungelo lokukhuluma ngayo and wonke umuntu uyakhuluma ngayo ngendlela akhuluma ngayo umehluko asikwazi kodwa ukukhuluma into ezogcina iphazamisa ini icourt ngoba vele asikwazi ukukhuluma la sisabisa ofakazi asikwazi ukukhuluma la sisabisa abasolo asikwazi ukwenza noma yini kodwa sinelungelo lokusho ukuthi thina as South Africans siyibona kanjani uma ngabe bengafanele sisiphawule bekumele sifihlelwe kodwa niyosho ukuthi ngasho bafethu ukuthi kutholakale iculprit ayivilula leya case kodwa into eyenza ukuthi ibe nzima it because yabanzima mzwani iqalwa yabona into mangabe uyiqale ngorong into kunzima ukuthi uphinde futhi manje usuthi usuwenza ubulungiswa ngathi sokuqala ngorong uyabona nje kukodwa njengoba kuzochithwa laba futhi uyacabanga laba sebeyoclaim estate angithi uzokhumbula ukuthi naleya ndoda oqala naye kuyimanje isaclaim amabhiliyoni kwi-state nalaba futhi masekuchithwa icala nabo 5 wonke kumele uclaim estate
uyacabanga futhi mase kuthiwa napa futhi abanye ekuthiwa nabo yibona uyacabanga nabo beshushiswa uyacabanga nabo bengabe bewina sebeclaim state sokugcina istate singenamali so ne state bafethu siyacela ukuthi ningathi amaphoyisa wasebenze ngama feelings ningathi inkantolo azisebenze ngama feelings ngibabonile impela abaningi sebefaka ama feelings sebethi ujudge unje bafethu entweni serious njengale ngiyacela niwakhiphe ama feelings ngoba I mistake ezokwenziwa ujudge la noma isinqumo esenziwa ujudge sikhosta estate uyabo so no judge naye ufuna khumbule I reputation yakhe ukuthi akafuni abone state sesikhokha imali ezingenasidingo futhi akafuni futhi ukugweba abantu abangafanele uma ujudge ethi uthatha isikhathi ngoba khonto esayilungisa ake simhlonipheni nje my lord yes asingezi bafethu ngama feelings yebo sesiside isikhathi bafethu secala yebo leli cala bafethu linesisindo utshelwa yimini uking bhaka linesisindo ngoba lifaka umuntu oduma umhlaba wonke phakathi nakhona futhi khona ama celebrity aziwayo phakathi futhi kunamaphoyisa ekuthiwa awenzanga kahle umsebenzi into engicela kubantu mina bafethu sonke siyafuna ubulungiswa la kodwa sicela ukuthi kungangena ama feelings ake kuthathwe lento idedelo nje court isebenze ngendlela yayo kodwa simile siyasho sithi bafowethu ngokombono wami naka spirit sam hayi sengibheke ngayo yonke indlela yaka spirit mina baba akekho umuntu engimbonayo engena sengibheke ngabheka ngaye esigodlweni esisedamini ngabheka ngaye esigodlweni esilana ngibheka abantu abangena mina ngiboni mhlawumbe ngenzeka ukuthi njengoba mina ngingaboni umuntu engena mhlawumbe kodwa ke phawu yangifihlela ke noma ingitshela iqiniso kodwa ayivamisile ungangitshela iqiniso ayivamisile ungangitshela iqiniso angifuni ukuqamba amanga angimboni umuntu engena mhlawumbe omunye angambona ke yabo umphefumulo kaSenzo awulale ngokuphumula lapho khona abazali bakaSenzo uNkulunkulu ababophe ngeibhande lenyama nanezibhande lakamoya umphakathi othandwa uSenzo Meyiwa uqini nje uNkulunkulu awubophe nawo ngoba kwakuyiqhawe leli and kusayiqhawe namanje and ngiyasho ngithi guys aswehliseni ama feelings ukuze lento ihambe ngendlela esifuna ngayo King Bhaka Nzama ngizobuya ngolosithathu ngo8 ebusuku ngiyabonga baba yini